kade nasendulo yayishelwa ngamanga kwavuka imizi ngamanga namagama asetshenziswayo ukuze heheke alihaba namanga ngakho-ke le nto yonakala ekuqaleni ngesikhathi ufuca abantu unembeza banikeza isibindi sokuthi babulalane ukuze baphile kahle ngoba kuke kwashona umfowethu ebulawa omunye umfowethu bebangifa kuke kwashona udadewethu ebulawa omunye udadewethu bebangifa indoda engenaqiniso nonembeza lona wasiphuca wona ntanitshela abantu iqiniso lento yonakala ekuqaleni bese kuphendula ingelosi ithi yawubona umuzi ongehla komuzi ongehla komuzi ongehla kwakini zonke izingane zakhona zingodadewenu ngithi ayi kanjani ithi uba buyizwihle uma ngithola ithuba nina nisizukulake nesokona nokuhlakala kwabazali babo nina nokujezela amacala abo ngoba nawena amaphutha ayothosa abantwana benu ntanitshela abantu iqiniso lento yonakala ekuqaleni uthi nina zibhongi nonke enibhalayo ufana ngabe niphumelele inkinga nje umona lona endlelana wona ntanitshela abantu iqiniso lento yonakala ekuqaleni